Lelo zwi lakho noNgcebo saligcina kudala. Zangitshela ezingithandayo ukuthi hayi usungapha. Hayi khona ake ngikuthume ngoba ngiyazi uyathumeka. Awuhambi ijuba likaNoah. Othandwa yimina umzukulu kaMadzikane uMaZulu. Mntwana, Ndabezitha, Mageba, Sithuli Sikandaba uyakuthanda ukhathini uMayela uMngenandlini. Sithandwa sami sase Riverside, ungenqeni ukulikhipha lonke uthando lingaphakathi kuwe bese ulinika mina. Awu Sidudla, Situtubheka, Magcwala umbhede, Mythophalax. Awu mntwana, wena ungumqingo wencwadi engiyifunda ngingayiqedi. Selokho ngaqala ukuyifunda ngo1983 kuze kube manje ayipheli, ayideleki. Ngiyifunda ngibeka ipeni ngibuye ngiqhubeke nangakusasa. Lapho khona eFlamlile ekhaya labadala mina ngiseMarianhill ngithi leyo ncwadi akumele kube khona oyifundayo ngoba eyam leyo ncwadi injalo nje ayifani nebhantshi umtshelekwana. Ngizoqhubeka nokuyifunda ngoze ngiye kobandayo ngizwa ukuthi umlobi wayibhala wathini. Ngiyathanda ukuyiqeda kodwa inde kakhulu. Hey abantu. Hey! Awu sibonda sami esiguga namagxolo aso ezinye izibonda iguga zixhozekile. Uthandiwe koMngenandlini. Lena noNgcebo intombi ngangishova ibhayisikili ngehla ngenyuka ngiyoyishela. Ifika ingawuvula umlomo ngijike ngishove ngibuye. Ngithi ngiyafika ngimthole semasimini belima ngiphinde ngijike. Ngiye ngimfice kuthiwe namuhla baphuma ikuhlolwa intombi. Ngishove ngibheke ekhaya kuze kuphela inyanga ngihambela ubala azawakhohlwe namagama ami. Njalo nje ngangihlala ngiqala phansi amaqhikiza angakubo enginyanya ukubhubha ngoba ngishela nje ngingasiphathi isikhwili neredio cassette. Kwaya ucu lwangenela. Mntwana khumbula ukuthi ngenkathi sicaca lalina linganqamuki. Waphuma wadlala esigcawini lidliva nami ngadlala singabonani imvula. Kwaze kwaqedwa odwendweni inganqamuki. Leyo mvula yayisho ukuthi uthando lwethu angeke lwanqamuka. Sizoyibamba nje ngomthetho kaMose wokuthi akekho shaya omunye, akekho bize lomunye umndeni, akekho nezimfihlo, akekho fihli payslip, akekho nephini yasebhenki engaziwa. Zonke izitokofela zisobala ziyaziwa. Ayikho imali ephuma ngobackdoor iye kongaziwa la ekhaya. Hayi asiyincenge nje leyo thando sisonke. Ngiyabonga dadewethu noNgcebo nethimba. Ibhalwe uBheki okaMngenandlini eMarianhill eLuganda. Yinde kankulu incwadi ayiqede.